Isibongwe ngonya mudingana uvesi nonyantu mgabatheli uvesi wakasimanga nyawo ubhombo sho mnyama odotsene izintaba ezimakhelekethe uvemvanelika phunga yebo beno mageba uvemvanelika indaba olimabalazi ibhathu engithenya luthinta lohoqa bala lo banjengo phunga wase blawini lo banjengo vuma ngakoba ngoma ophuza amanzi embozamo yebo ndukuwela uvela imbozamo umntaka jamani kwashiza iziba ebeygeza udukuza yebo nenkisimane abebeyigeza bayibhekisekithi yebokwazulu nanamhlalokhu abaninimbozamo basamangele kumangela umanqondo akwashiya abanye umangela uphampada wonke isimane isizibe simavivana yebeuyadingana isizibe sizonzo yabe sizozobele simizise umuntu obethi yageza ushonwazi washona nangesicoco sakhe obu ucoco ngimbonile ubephumalaphakithi yebe kwasodlabela nogama nasemapiseni ube ngavuma uqembu lankomo koba zilahlekile oba ziadlaumdlebe kwasoshangane ezinye zisematigulu ezinye zsemkhumbane inkonethisankona kwephuk isaihlalo ugwembesha ngamanzi awakuhlalela unomashikizela Pipi yakhe umzizima wangamathunzi ezintaba ufiphalwe ndlovu enamanxeba umhlophe okhanyusa hebo kwadabuka bengangabazingeli abakwamavela abebezingela isibhongolwana uselalintongande elawobaleka elithabatha umshiza hebo lawetyata liyawugalelwa ngawo emankenganeni indlovu lekulala hebo nqomba iya ezinye ziyalala hebo ziyathokoza umvu somnyama. awosikaka ofuselabantu hebe kuhletshwa izincuvesi kathi mhlaba ngudingane khleya phambili zalibala kumbuzi ayo thathi siya kumhlaba mhlaya sezgoduka kwati mhlaya sezgoduka saseylimbele kubambe zincanga hebe emfuleni ubantu kunemhlobo hasesigweni kichumani ngaso zonke hebe izindlela niyobikela aba komashomona ithi lukhululeza hebo liyanyelela silifana nondaba akoba yeni silifana nophunga Njabó mageba abakó mashòbana balèlèsile bazibulitye sebejielwe. yakulisibekela uhlangananodwendwe olwamaqhikiza wadle unginani kumakhosazana bahlungi ungyalila kumakhosazana wadle untanase nonozinyanga wathi mantombazana aysabona kudla kithi yeba mgugundlofu waafikagaphakathi iti emgugundlofu wadle umahabulagwebu esashisa yeba kwamashobana wadle umlomozinqama khona kwamashobana wadl umlomodlela emeveni njengembuzi khona kwamashobana wade umhlane obele tigudu khona kwamashobana wadla insimba emsilalugaju khona kwamashobana wadle komklalay kulukhuni khona kwamashobana wadlugundwa nemitha khona kwamashobana uvesi bengababele ukuyohlasela hebo kwamashobana wayocela inkwelo nje yabemhlashla ndlela ethi mhla umbe bangametsheleka isihlangu samzilikazi sasalenta benendwe hebo yempama ngokusolandoda hebe sithathayo uvesi yadlala hebu mhladlu vele ngokusela qoqo hebe imchitha yoveli Bathumoya umntandi ngokunuka inyama uvezifuna nemizila afike ngamuhla kanti ngiyifaka uloa phebe siswini indihale babayo enjengesibhaha sona siyababa mhashahasha yebo kumtashana uhla zalunganyongo eboni nyama nyeyamazane izibuko lika ndaba elimadwala abushelelezi lishelele imhlophe embili bekupita eltifu kanenododana hospitaltifu wamsha phansi koludumayo phadla indodana washaya phansi koludumayo phadla ujani njambu lapha kuma bhunu phadla sisini lapha akumabhunu wadlob uza ukloboza lapha akumabhunu wafafatha yeba wakhafula wathi baya baba abananyongo usungulo lwangithungaumpumulo kwathi umukhwa wangisikisa ilevu yitimila wondi kidi ela sibukela inkomo zamaswazi zanyamalala pezi kangwane yebo kazikode zanyamalala nezipondonde zanyamalala umshuthwa kithi wadla izinyosi yebo zazalela abanye besuthu babedla izinyosi yebo sizalela umalamlela wakithi kwamalandela ulamlela abafazi kanye namadoda walamlela izintombi kanye namasoka vezikuyawufa abantu kuyawusala izibongo thawusala sibadabula thawusala sibalilela thase manciweni hlanga lomhlabathi ngonyama udingane kasenza ngakhona